Alikho lishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Odi uthi Kabanalo Ubandlululo. Indida Kushawa Intatheli Emtubatuba. Kanti ke odi likajele kowabulala intombazanyana. Izindaba ze1 NTV zifundwa ke nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Loyo wabe ekade ngumongameli weqembu eliphikisayo iDemocratic Alliance uHelen uthi uphoxekile ukuthi ke abasinqobanga isihlalo sobumeka kumasipala waseTshwane izolo. Usho lokhu ke ngesikhathi ezokhankasa eMgungundlovu njengokubhekwe ukhetho lokuchibela kuWard 25. Uthi umuntu abafolosa ngayo umuntu omnyama wathi kwiDemocratic Alliance abakhethi ngebala kepha ke kuyangamava omuntu. Uzwakalise ukudumala uHelen ngokwenzeke kumasipala waseTshwane ukuthi kungakhethwa imeya yeqembu leDA. Well, let me tell you, I'm here tonight with part of a very heavy heart. Because we've got, I think it's a 7-party coalition in Tshwane. And we're also going to have a majority of 1 or 2 votes there, just the same majority that I had when we won Cape Town on a minority coalition. There we've got a majority coalition. And we went to vote for the brilliant Celia Brink, a young man as well, one of our great new up-and-coming politicians. And someone betrayed us, and we lost that vote today. Now let me tell you that where you see real progress, from Kokra to Cape Town, from Umgeni to Midvaal, to the 16 true blue DA overall majority governments we have around South Africa, that's where you can really see progress. Ekhuluma nabezindaba eMgungundlovu, uZile uthe iDA ayicwasi ngokwebala. The DA is a party that deeply believes in non-racialism, and we practice what we preach. We have a very strict candidate selection process, and the best candidate comes out and then stands for us in the by-election or the election. Now, in this particular candidate selection process, Reggie Kanyile came out number 1 because in the strict tests that we put our candidates through, he emerged the top. And that is merit selection. Exactly the same thing with Amphia Grobler in Mpumalanga, who stood as a ward candidate for us in a 100% black ward, even though she's a white Afrikaans-speaking woman. She came top of that process, she was our ward councillor, and she won. More and more South Africans are looking at the quality of the person, not the colour, to make a choice. And that's good. That's what the DA stands for. Uthe Ward 25 eMsunduzi uyisizinde esikhulu seDA. Ward 25 eMsunduzi is a strong DA ward. People have traditionally voted for us in large numbers, and we trust that they will do that again. And the turnout here tonight was a huge turnout, was very encouraging indeed. Umholi waleli qembu KwaZulu-Natal, uFrancois Rogers, uthe bafolosa ngowesilisa ontundu kule wadi. We've got a young isiZulu speaker who's going to be contesting in a predominantly white ward. And again, it just shows that the DA is the most diverse party, and that we're certainly not scared to put young up-and-coming isiZulu speakers into communities that have been predominantly run by white DA councillors in the past. So it's very exciting for us, and it's also exciting to see the very warm welcome that Reggie has had, and the fact that Reggie grew up in a very poor circumstance in this ward, but has been part of the ward. He lived in the ward, his mother worked in this ward for 30 years, and he's part of the ward. So it's really exciting for us. Ephendula izinsolo zokuthi akahlali kule wadi lo iqembu leDA elifolosa ngaye uReggie Kanyile uphendule kanje. Yes, kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngimele iqembu lami leDA kulolu khetho la ngomhla ka8 oluzoba khona la eKwaward 28, and sinethemba lokuthi sizonqoba ngamalengiso. Einsolweni ezishiwo ke abantu beANC bohleli benazi insolo ngisakhamuza ngokugcwele salapha kaWard 25. Nakuba sonke ziyaza konke umuntu owazalelwa la kaWard 25, kodwa ke ngumuntu ozalelwe kwenye indawo engaphandle kaWard 25, kodwa ngihlala khona la kaWard 25. Eqhubeka uZile uthe iDA ayikho msulwa kepha isebenza ngenqubomgomo. The DA isn't perfect. We are human beings, which means by definition we are fallible. We are not perfect.
But because we function according to certain principles and values, we are the best there is. We have accountability, we have the rule of law, we have non-racialism. We believe in a market economy and the separation between party and state. We put that all together and practice what we preach internally. We're going through our Congress season now, all over the country, electing our leadership. Every other opposition party isn't doing that. And the ANC can hardly get it together to do that. They only do it by patronage. Other parties have self-appointed leaders or other leaders who are appointed by the self-appointed. But we practice what we preach in the DA, and we get out there and we have our congresses and we elect our leaders. Ukhetho lokuchibiyela kulindeleke ukuba libe ngesonto elizayo eMsunduzi kanti umbango kule wadi uphakathi kweqembu le-DA kanye nele-ANC. Ezindabeni ze-1KZN TV kubiku Ayanda Dube eMgungundlovu. I-ANC KwaZulu Natal isigxeke ukuhlasela Kushawa Intatheli ephephandaba iZululand Observer uGaddafi Zulu. uZulu ke uhlaselwe ngonogada baloyo owabe imeya yaseMtubatuba uMandla Zungu esesangweni likamasipala maqede bamphuca izinsiza kusebenza. Kuphoqeleke ukuthi ke kungenelela bakwasidlodlo ukuze kubuye imishini yakhe yokusebenza ebesephucwe yona. Okhulumela ke iANC kwelika Mthaniya uMafika Ndebele unxuse izinhlaka zomthetho ukuba ke zingenelele kulolu daba. Intatheli yephephandaba iZululand Observer uGaddafi Zulu uthi ubekade eqeda kuthwebula izithombe esangweni la kumasipala uMtubatuba ngenkathi kutheleke ezinye zezikhulu zalo masipala kanye nonogada bazo bafike bamshaya bamephuca nezinto zakhe zokusebenza. Ngibe nesigameko la kwamasipala uMtubatuba la ngishawe khona amakhansela nabanye abantu abanye ngibasola ukuthi bangonogada basebenza khona bangama bodyguard igama elijwayele ukusetshenziswa. Kodwa nje ukunqamulela into eyenzekile ukuthi bekukade kuvalelwe uadministrator osando kwethulwa omusha uDr Siyantuli evalelwe ngaphandle ukuthi angangeni. So mina ngangena ngaphakathi ngingena through town hall vele kune entrance ekwazi ukuphumela ephakathi kwamasipala engena town hall. Ngifuna ukuyokhuluma no speaker womkhandlu ngoba izinto ebengiyithola ngaphandle ukuthi uyena obekhiphe instruction ukuthi engavulelwa uadministrator. Ngangena ngaphakathi ngazama ukuthola uspeaker kwathiwa ngimlinde. Ngisamlindile uspeaker ngahlala phansi ngabeka ilaptop etafuleni ngayivula ngase ngiyasukuma ngiye egate ngiyoshuta isithombe sokuthi uadministrator ngaphandle. Mangibuye ukuyoshuta isithombe ngihlala phansi elinye lamakhansela ubaba nje umdala ohloniphekile waziwa endaweni mdala nje impela wase yasondela sosondela nabanye nelinye ikhansela engilaziwa ngengikwazi ukubabiza amagama manje ngoba sekunecala nami ngivulelwe lona engizoya kulo ngolesihlanu. Basondela useyangibuza ke lo baba ukuthi wenzani ubani ukunika imvumo ukuthi ushuthe izithombe. Ngingakalutholi nethuba nje lokuphendula sengifakwe impama nezinqindi ngiyashawa yibo bonke ke laba bantu. Ngathola ithuba lokuphutshuka ngaphumela ngaphandle ngagcine ngibalekile ngaye emaphoyiseni ngovula icala. uZulu uthi okubuhlungu ngesenzo salezikhulu ukuthi ke sinqindi inkululeko yokucoshela izindaba kwezintatheli. Usiza intatheli kumele ngabe siyanikezwa isikhala sokusebenza. Vele khona lapha eMtuba akuqali into ecishifane noma last year yayingekho this violent angishawanga kodwa ngadonswa ngezikipa ngidonsa ngama washing kune council meeting lapho kwakumenyezwa amagama kuthiwa ngitshontshe network. Angazi ukuthi network itshontshwa kanjani kodwa kune council meeting leli qembu angaleso sikhathi kwakuyiqembu eliphikisayo iIFP ifake emotion ifuna ukukhipha ababephethe kwiANC. Kwaba nenkinga ke ngoba lo meeting yayihleli ngoZoom ngathi khona abebengakwazi ukungena ngazi kanjani base bethi imina otshontshe network bangidonsa ngama washing. Lokho kuba inkinga ngoba intatheli kumele ithole ifreedom yokureport ireporte amacala onke ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi ngoba abantu abasemphakathini abavotela bona laba bantu kumele bazi ukuthi kwenzakalani kwamasipala kwenzakalani kwiCouncil ngoba ibona umphakathi ovotela labantu thina suke sireportela umphakathi wazi ukuthi laba abantu enibavotelayo benza kanje basebenza kanje kulesi sigaba sokusebenza njengoba kulethu uadministrator ulethweleni na uzokwenzani. So kuyistory esibalekile nasemphakathini okumasipala kodwa mase ngishawa yibo futhi abantu abavotelwe umphakathi kunzimana ukuthi ngizosebenza kanjani ngoba kusazoqhubeka iCouncil isazohlala qhubeka isebenze kunama service delivery issues. Sengiyosebenza kanjani ukureportela umphakathi ngazo izinto ezithinta umasipala if kwama ngishawa abantu abakhona kwamasipala.
Kanti-ke ukhulumela i-ANC KwaZulu-Natal uMafika Mndebele usigxekile isenzo salezi ikhulu nonogada bazo wabese ephonsela inselelo umnyango wamaphoyisa ukuba uphenye ukuba kungani kungaboshwe umuntu ngalesi sigameko yize icala selivuliwe. The ANC in KwaZulu-Natal have observed with shock and shame the assault of a seasoned observer journalist, Mr. Zulu, yesterday by an IFP municipal manager bodyguard who then confiscated his material of working. As the ANC, we call upon Minister Begicele and the Provincial Commissioner General Nhlanhla Mkhwanazi to investigate as to why there has not been any effective arrest of the perpetrator, because the perpetrator was known and police accompanied Mr. Zulu to go and regain his laptop, which was confiscated by these warmongers. As the ANC, we are observing with shame that the IFP want to take the province back into a period of political intolerance and violence. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika umqondisi Myeni Emtubatuba. Ukotshotile kajela bathathu uNkanyiso Hadebe lahlwe yicala lokudlwengula bulala intombazane eneminyaka eyisikhombisa ubudala eMthwalume. Inkantolo ephakeme eMgungundlovu ikhiphe lesinqumo yathi uHadebe wabulala umufi ngoba esaba ukuthi uzohlaba umkhosi ngokwenzekile. Inkantolo ke ithe asikho isizathu ke eshow Hadebe esingamenza ukuthi ke axexele isigwebo sakhe. Ithi ke isihluka senza sitshengisa ukuthi ke wayengazisoli ngakwenzile. Uphume uthobeke inhliziyo enkantolo ephakeme eMgungundlovu umndeni wentombazanyana ebeneminyaka eyisikhombisa ubudala edlunguliwe yabulawa nguNkanyiso Hadebe oneminyaka yama-27 ubudala. Isigwebo ekade ngisilindele namhlanje na asitholile ummangalelwa. Singibusisile ngoba ngiyambonga uNkulunkulu nanokuthi whenever ijele licabanga ukumpharula kuthiwa kuzothintwa umndeni kuqale, umndeni nawo ube ne-say on that. Then is where engithokoza kakhulu. Singiphathe kambi kakhulu namanje angazizwa ukuthi lesigwebo abamnikeze sona sizoqhubeka yini njengoba kuthi uthola odilikajele abathathu. Kodwa ngokwami nje ukuthi kusekhona intambo bengifisa ukuthi nje ngabunikezi uyintambo singaphinde simbone. Unyawose uthe umthetho udlale indima yawo. Ngendlela engibona ngayo ngibona ukulungiswa kwenzekile ngoba beyingasekho enye into esingayibheka ngoba umntwana besingeke sambuyisa. Kodwa bese sibheka ukuthi ummangalelwa asithole isigwebo suitable for icase ayenzile. Amalungu omphakathi aseMthwalume abeseka lo mndeni nawo athe anelisekile ngesigwebo. Isigwebo esinikezwe umsolwa sisijabulise kakhulu. Nakuba umntwana engeke asavuka kodwa inhliziyo zethu zizothobeka ngoba isigwebo anikezwe sona sibona simfanele njengomphakathi. Sinethemba ukuthi yene ukusukuma kwethu kube nawo umthelela ekutheni inkantolo ithathe lesi sigwebo esithathile sibone simfanele umsolo. Futhi asikaze uyeka emacaleni afana nalawa ukuthi sisukume njengomphakathi silwe nokuhlukumezwa kwabantu besifazane. uHadebe uketshele amacala amabili okudlwengula kanye nelilodwa lokubulala kanti isigwebo asitholile sodilikajele abathathu uzosidonsa umkanye. Ezindabeni ze-1 KZN TV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Ake siye ngasezitolo sihlangabezena kanjani eMasibuya. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze-1 KZN TV zifundwa ke ngusiyabonga wakaduma nazi ezihamba phambili. Odi Kabanalo Ubandlululo. Indida Kushawa Intatheli Emtubatuba. Kanti ke odi likajele kwabulala intombazanyana. Kabusehli kahle ubuthongo emndenini wakabuthelezi esigodini ke esasememulweni emahlabathini enyakatho nelikaMthaniya kulandela kugudluka nokuhamba komhlaba abakhe kuwona osekholele ekutheni ke kucekeleke phansi izindlu. Lokhu ke kuqale ugqama emva kwezimvula zakamumva njengoba negceke la kulomuzi ligcwele ke iziphethu zamanzi.
Kawusabuthi quthu ubuthongo usabela impilo yawo umndeni wakwaButhelezi esigodini sasememlweni esizweni sakwaZungu emahlabathini enyakatho nelekamthaniya. Lokho ekulandela ukugudluka nokuguguleka okanye ukuhamba komhlaba abakhe kuwona okuqale kwaphinde kwagqama kakhulu ngesikhathi sezimvula zakamuva. Ngokubikwa kwalolu daba kumasipala waSondini, ubuholi balo masipala buvakashele lomndeni bathembisa ukususa beyowakhela kwenye indawo ephephile ngokosizo lomsamaria olungileyo. Ngokomthetho ufuneka ukuthi umnyango uyiwona wona owakha izindlu kube yiwona osondelayo uzongenelela uma kunje. Kodwa ngokuthi siyabazi ukuthi bathathe sabi isikhathi. Umasipala ke waSolundi oholwa iqembu lenkatha ubone kufanelekile ukuthi awuphumeke uye kumasamaria abalungileyo. Sabachazela isimo njengoba sinjalo. Wasithembisa kumsamaria olungileyo ukuthi cha uzosondela awakhe lo muzi lo. Noma ngeke azakheke zonke izindlu. Kodwa ngicabanga ukuthi igumbi azolakha lizoba nawo amakamela amathathu. Okuyokuthi kumndeni ke mawusuhlezi ke kahle ke uboneke na ukuthi wenze njani. Khona manje umgazi uveza ukuthi mningi imizi ngaphansi kwalo masipala edinga usizo ngokwehlukana kwayo. Ngiba ngikhuluma nawe nje imindeni efuzele edinga ukuthi uhulumeni ungenelele ingaphezulu ka400. Kodwa izimo zawo ke ayifani. Njengoba nje isimo salapha kwaButhelezi asifani nazo zonke lezi zindlu lezi sengibalile. Ingakho ke sibona ukuthi asenze imizamo singenelele ngoba ukuba kuthiwa bezolinda uhlelo kahulumeni mhlawumbe uhulumeni angaze abe nakho ukuthi akhe emveni konyaka noma iminyaka emibili kuyaphezulu. Ngesikhathi sokubika lolu daba emoyeni ikhansela lakwadi 8 uMzwandile Sibiya uqinisekisile ukuthi siyitholakele indawo lomndeni ozokwakhela khona nokulindeleke kuphelele lisonto sekuqaliwe ukwakha kuyona futhi ke ingapheli inyanga ezayo kungaqediwe. Ezindabeni ze1 KZN TV kube kuphilana kaMzimba uyidelele wafakozana kaCebekhulu ngibika ngisesigodini sasememlweni olundi emahlabathini. Umholi weqembu lezepolitiki lamakholi African Christian Democratic Party esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Manqele uthi okwamanje basahamba kwisinqumo sikamongameli waleli qembu sokusebenza ngokubambisana neqembu leIFP komasipala okungekho qembu elinqobe ngamalengiso. Ekhuluma nethimba lezindaba le1 KZN TV uManqele uveza ukuthi ke kubalekile ke ukuthi ke kusetshenzwe ngokubambisana kungaxatshwana ukuze umphakathi uthole izinsiza. Ukubhidlika komshado phakathi kweqembu leIFP kanjalo neEFF kushiya inqwaba yomasipala lungekho uzinzo ngozophatha. Elinye lamaqembu ezepolitiki okuyi-ACDP seliphawulile ngokusebenza ngokubambisana namanye amaqembu akomasipala. Umholi waleli qembu esifundazweni KwaZulu-Natal uMbhishobhu Eric Manqele uphawulile njengoba beyingxenye yabanye omasipala obonakala bephethwe ngokubambisana. Lokhu ke ukuthi sekunabasitagulayo Emtubatuba ukuthi sosebenzisana nayiphi inhlangano kumanje njengoba kusuka manje kuyiwa phambili. Cha, sibabhekile abantu baseMtubatuba ukuthi sizohlala phansi sixoxe ngaba iIFP, ngaba iANC, sizoxoxa nabo sibonisana ukuthi sibheka kanjani phambili. Kanjalo neRichards Bay, kanjalo nabantu bakwamhlabelingana. Sivula izandla zethu. Kathi qalwa upresident wethu wayithathe ithuba lokusho nje kahle sisebenzisana neIFP ukubamba ilongane omasipala bonke bekwazi ukusebenza. Leli qembu lamakholwa likholwa ukuthi ubambisana kunankinga inqobo nje makusosizakala umphakathi kungabi nombango. Inhloso kubambisana yokuthi akusetshenzwe abantu bethole iservice delivery, bethole amanzi, bethole izindlu, bethole yonke into kufanele abantu beyithole njengoba kufanele uhulumeni enze. Kuyahlupha ke ukuthi uma abantu kufanele ngababambisana belibale ukuxabana. Ngoba uyabona ukuthi khona okunye abakubangayo. I-ACDP iphinde yadlulisa ukukhathazeka kwayo kokuqhubeka kwesihlava sokudutshulwa kubulawa abantu kuleli ngaphansi kobuholi beqembu leANC.
iqembu elibusayo ANC sinikezwe isikhathi eside ibusa iminyaka ukuthi ayibe u30 kodwa inguquko zokusizakala kwabantu azikho ngendlela efanelekile. Kukhona okuhle abakwenzile kodwa kuningi kakhulu okubi okusasele emhlabeni. Mungathatha nje isimo ngendlela abantu ababulawa ngayo ngebhamu, uyabona ukuthi umuntu ophethe noma iqembu eloholakho ungathi alitikiza inqulu. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uThabani Maphumulo Emtubatuba. Ungqongqoshe umnyango wezolimo nokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya esifundazweni iKwaZulu-Natal uSupha Zuma uthi kulisho ukuthi-ke imizamo yabalimi kanye nabafuyi kakhulukazi labo-ke abasafufusa ikakhulukazi abazinze ezindaweni ezisemakhaya iyaqhubeka nokucindezeleka ikakhulukazi-ke njengoba-ke elakuleli libhekene-ke nenkinga kacimicimi ukwebiwa kwemfuyo kanye nesimo sezulu esingasihle. uZuma-ke usho kanje ngesikhathi echaza-ke ngezinhlelo zalo mnyango ukubhekana-ke nezingqinamba ezikhona kulo mkhakha. Ungqongqoshe osanda kuthatha intambo emnyangweni wezolimo nokuthuthukiswa kweindawo zasemakhaya ukhathazekile ngokuphazamiseka kwabafuyi nabalimi ngenxa yenkinga ebhekene nelakuleli yokucima kukagesi. Ama-challenges amaningi akhona niyazi ukuthi lento ezaneyo yagesi ayi-affecti nje thina ekuhlaleni but i-affecta kakhulu nama-farmers kakhulukazi lawa amancane asazama ukuthi akhuphuke. Ngani ngoba utholutene ukuthi kufanele ukuthi bekhulisa impahla zabo kuphela ugesi kulimale istock sabo baqale phansi. So khona inhlelo esizama ukuthi sihlanganise sibuke ukuthi yini esingakwazi ukuthi siphume sithi sinayo into esizoyenza siyisho bafuyi nakhulukazi nabalimi engicabanga ukuthi lokho esizama ukuhlanganisa kuzokwazi ukuthi kuresponde kulama challenges esinawo kakhulu. Siyazi futhi kuwe khona imvula ezikhona kwezinye indawo sathola izitshalo eziningi zilimele nemfuyo ilimele. So okunye sobukuthi ngoba uma ubuka nje lento yelokhuzana yokushintsha kwezulu kuzodinga ukuthi nathi sithi ukuthi ukukhuphula kakhulu ipace yethu ukuthi siresponda kanjani lezo zinto besingakazi ukuthi siqhamuke nohlelo nje kahle sithi nalo. Ekhuluma nabeyindaba uZuma udalule ukuthi-ke kabakaguquki ekugqugquzeleni ukuyitshalela iy'ngadi emagcekeni ngenxa yesimo sendlala kwezise ukwantuleka kwamathuba omsebenzi. Udaba lokwebiwa kwemfuyo okuyilo olihlalise libhojozi abafuyi luselokhu luqhubeke njalo nokuba inkinga, kanti uZuma uthi-ke bazoqinisa kakhulu imikhankaso nabezomthetho ukuqapha ngelokhozi ukuthutha kwemfuyo nokuqinisekisa amalayisensi asemthethweni okwenza lokhu. We will continue to work with the police and all security structures to shine the spotlight of this menace. We'll join the police in different roads blocks throughout the province to ensure that cattle movements have the necessary legal permits. On community investment program, good agricultural infrastructure is a requirement for achieving high level of agricultural productivity and profitability. This program mainly focuses on the following infrastructure establishment and rehabilitation across the province: on deep tanks, boreholes, grazing camps, fencing. Beyond this, the department will continue to support the establishment of infrastructure such as animal handling facilities, livestock dams, fencing, irrigation schemes, amongst others. Yize elaglelisela kwenza kwabasemthethweni ukudayiswa komthunzi weinkukhu kubukeka kusenzima ukuthola imvume zokwenza lokhu, kanti uZuma uthi-ke bakubeke emahlombe abo ukukhanyisela abalimi kanye-ke nokubaxhasa ngenkece. We need to discuss the implementation of a cannabis master plan. Undoubtedly, cannabis focus should be on assisting farmers with applications for license and permits, including reporting on farmers' support. We should set a fund to assist farmers making applications, supporting vulnerable groups. On
on Agribusiness Development Agency, or ADA. In line with its mandate, ADA will continue to develop farmers and entrepreneurs for agro-processing in order to achieve more competitive, equitable, sustainable agriculture sector. ADA will continue implementing agro-business projects in various commodities such as goats, macadamia, nuts, vegetables, poultry, medicinal plants, and herbs and spices. Lo mnyango maduzane uzobamba imbizo ehlanganisa abafuyi kanye nabatshali ukudingida ngeinkinga kanye nokuqhamuka namasu okuphucula lemboni. Eyindabeni zewanikeza NTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake siphinde siye ngasezitolo sihlangabezana kanjani masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ubukele izindaba ze1KZN TV nazi ezihamba phambili. ODA Kabanalo Ubandlululo. Indida Kushawa Intatheli Emtubatuba. Kanti ke odile kajele kowabulala intombazanyana. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 18 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u21 rand 93 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe ngu19 rand 35 cent maliqhathaniswa neeuro lase-Europe. Ikolite ke lona lingu$1,831 41 i-ounce kuthi uwoyela ke ongahluziwe ubu$83 45 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Lokho osanda kixabezwa ngesikhundla sokuba ke ngumphathi jikelele kwiPremier Soccer League kuyiPSL ngamafuphi uAce Ngcobo uthembise ukusebenza ke ngobuqotho kulomsebenzi anikezwe wona ngenhloso ke yokusaphambili ibhola lezinyawo kuleli. Phambilini ke uNgcobo ke wasibamba lesikhundla ngaphambi kwendebe yomhlaba emva kokuba ke ethathe umhlala phansi ekubeni ngunompempe. Lensizwa ke yasesifundazweni sase-Eastern Cape ngesikhathi ke sengunompempe weFIFA ike yahlabana ke ngemkomelo yokuba ke ngunompempe ovelele kumasizini amane. Ake sikubhekele isimo sezulu. Kungakade sikuphathele kona mbukeli ezindabeni zanamhlanje sihlangabeze futhi nakanjani kusasa ngesikhathi esifanayo.